Sifike kanjani nje ukuthi sizosifonela ikhansela ngempela sifike kanjani ukuthi sifonele. Mangase usinike imali yethu ngabe uqedile. Uma ngase nje wena usinike imali yethu. Lo kanti bengaziwa nothi ingaka kanti. Sizoyiqala ngoba baqala ukusebenza ngonyaka odlule. Sizoyiqala siyibale le mali, sizoyibala le mali leni ukuthi vele engithi proof ayikho ububasela ngoba vele uyazi abawasebenzisa amabhek ubafakele kuma envelope. Sosama ngidlale mina. Iyona le. Awuthi ngibekela ngifuna ukubona kahle. Because manje isikhathi siyasambela nomkhakazi wami fanele ephuthume abazukulu bakhe ekhaya. Nihlala nemali engaka nihlala no 2000 endlini. Yini imali yokucarry ingane le? Nikhirisa ama 100 ogogo behlupheka. Imali yokucarry ingane esikoleni 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 2000. Siswam angidlali mina ngithola angidlali le mali iyashoda nje bengithi nje u2000 shothi angibalanga nami kahle iyona le khona ekamereni ayikho enge bhuti wami iyona nje khona nikhirisa ingane 100 rand. Mzansi reality story. Igama lami ke ngumthokozisi uTshitshila Majongosi uNtaba kayikhonjwa ikhonjwa abagangile inhluna emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uskindi sincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka. Ngicela ungakhohlwa ukuvela phela kwe uthinte le yankinobho yokuthi ke usubscribe ukuthi uthole wonke ama video esizokuthulela wona isonto nesonto. Mzansi reality story. Namhlanje ngibhalela umama lana wathi cha wesikhindi akuphuthume mawami ngibengelele ubengelele nababukeli emakhaya uthi nginyusa kancane umbhobho ke cela nje uzishiya igama mase uyazisho ke istory sakho ongibize sona ungibizela sona. Ngiyabonga kakhulu kumadlamini mina uNtomzodo. Yebo Ngisebenza kavuka ibambi. Besiholela la kahle okoqala esiholela u800 manje sekuthe esikhathini esinye hayi akasasiholeli usehambile nemali yethu asimazi akasiholeli manje. Uvuka ibambe wenzani benzani uvuka ibambe kwenziwa uvuka ibambe ukuklina imigwaqo laba bashayelayo shanela imigwaqo sicante nodoti nje khona emgwaqeni eceleni komgwaqo. Okay. So untombazane akasatholakali manje. Untombazane akasatholakali manje. Ntombazane akasaveli sathe siyamfuna manje asimtholi. Okay, mhlambe nje ugcina ukhola kiphi inyanga ukukhala ngesikhathi uthi sesisithi isikhathi engasani. Ngathi nje ukhola sigcine ngabo April. Ngabo April. Ningasathi after that akasaqhamuka akasenze. Ulethu yes. Akasaqhamuki. Ulethu yes. Okay. Akafiki kuthini. Asiholi. Kwezinye inyanga beniholela futhi noma nakhona kuba nama delay ubesiholela nakhona noma esiholela kudelay futhi ukweqa inyanga. Yebo. Uyinkinga enkulu kabi. Okay, kodwa wena mawami vele uyayihola impesheni bekuyimali lene extra packet. Ngiyayihola impela impesheni kodwa ke bengidinga imali yokuthi nginezezele ngibe nenye imali encane. Okay ke ngiyakuzwa ke. Suthi ke lo 800 ongithusayo ukuthi benihola u800 ngenyanga. Besola nje u800 besuhola. Hayi okay ngiyakuzwa anobe niyangizisa niyamuza umkhakazi uthi bebehola u800 ngenyanga. Engicabanga ukuthi uvuka ibambe ke ngibabona omama nje nangakithi bakhona ngala koBhamshela omama uthothi baklina istaladi mhlambe manginobhici ngicabanga ukuthi wenza lowo msebenzi makunothi oqadolo lana eduze kwama drain qoqe angazi ke ngingenwa kanjani kodwa bengingazi ukuthi ke kanti kuhola imali engaka mhlambe abanye bazosichazela la bazobhala bechaza ukuthi kwenzakalani. Okay
mama sesigoqa-ke njengamanje njengoba mina-ke ungibizile ufuna senze njani mayelana nentombazane lena enigila kangaka nabanye abafazi? Bengicela nje ukuthi into ongangisiza ngayo usize nje usisize usibhekele yona le ntombazane usibuyele nayo. Okay. Siyibone la ifike izokhuluma la phambi kwakho. Ukuthi kwenzakalani? Kwenzakalani? Oh. Inkinga ikuphi kuyona? Okay. Hayi no mkhakazi wami ngicabanga ukuthi ubeka into abantu abayizwayo nami ngiyakuzwa futhi ngiyezolana nawe ukuthi nifuza kangaka nje niholana nemali engekho ninabazukulu sizosizwe ukuthi ke ngabe kwenziwa yini mhlambe kubambeka imali lo othola ithenda asazi sizozwa kuye. Hayi singajabula kakhulu mangaso sitholele nje ulwazi ukuthi kwenzakalani. Ukwenzakalani. Okay mkhakazi wami sizohamba siyongena emotweni sidrive sihambe sentombazaneni leyo usiza ukuthi ke ngabe ke kwenze njani ngempela yini idlale ngani kangaka nibadala kangaka ngicela sihambe Mzansi. Singabonga. Asambe sarwa sami. Mzansi reality story. Njengoba ngichaza ke la ngihamba noma wami la onenkinga malana nosisi. Usisike sesimtholile sisiwami ngizocela nje ukuxolisa ngiyabona ukuthi ungena kwethu sekudonsela amehlo ubona ngingena nabantu namakhamera ngiyaxolisa. Udaba ke lumayelana noma uyamazi umama esifike naye. Cha ngimazi. Uyaqala nqa ukumbona. Yebo ngaqala umbona. Sisiwami ma Hayi uyangazi umntwana. Uye lo kade sikhuluma ngaye. Uye le besikhuluma ngayo yempela. Le besikhuluma ngayo. Uyempela nje. Nje uma ngimazi mina ngiyaqala ukumbona. Awu awusangazi. Hayi lutho. Hayi uyangazi nje kahle. Kwenzakalani amakhamera yonke into. Okay sisiwami ke nxese ukukuphazamisa. Mama ngicela ungitshele yabona ntathu ungitshela yona ngicela utshele usisi yonke lento ubungichazela yona ukuthi usisi unigile kanjani nabanye abafazi. Oh. Chazela yena. Untombazane lo owasichasha but itendeni lakhe wathi asisebenze eqhasha ukuthi sisebenze khona. Sasu5. Wasichasha. Mina okokuqala yebo ngiyavuma nginalo ithenda kodwa angibaqasha abantu abadala. Ngisebenza nje nentsha. Ngicela nje usuyangilalela nganyami ngikhulume mina. Yeah. Wasichasha su5. Siyasephula la elokhuseni emgwaqeni sishanele imigwaqo. Wathi uzosiholela 800. Wasiholela kuthe ngo-April wavaleka ukuthi usiholele. Kanti uveli kuxekwa kuze uba usiholele bekuxeka. Udlulisa ungasiholeli. Anginalo nje ulwazi. Uyangazi nje kahle. Lutho nje anginalo. Okay, imake sis uma waseverelemo. Njoba size lana sisuka le Verelemo angizili ukuzodlala njoba ade nawathi ucela ukuthi sicela sikhulumele ngaphakathi senzela ukuthi yonke into sigoqe sikhulume ngento yaphambili umuntu omdala lona ususe ngicabanga akadlali njoba esibhalelile ecela abazukulu bakhe ukuthi besibhalelele ebhalelele uhlelo njoba silana ke sifuna ukuthi sike silungise isizwe thina siphuma from uMzansi reality njoba ade ngithi la sizosiza wena futhi wena unethenda angazi ke ngibone ngakithi nangakithi bakhona abantu abaqashayo thotho mama vele abahola impatient waya babambe lo matoho bethole lo mali. Okay udlalelani ngoma angisafuna ukubuza ukuthi uma uyamazi noma umazi udlalelani ngomama ubanika imali encane kangaka u800 uphinde futhi kudelay inyanga zokuthi ubaholele ungabisaholele izinyanga ubaholele inyanga ngicela ungilungisele lapho why udlale ngabo ubanika imali encane kangaka. Okay but njoba ngichazile ukuthi oqala uma ngimazi okwesibili angikazi nje ngibe nesite eseverelemo mina yebo ngiyavuma nginalo vele ithenda ngisebenza ngabe igama layo vele yona uvuka uyibambe umama uyaqeqela shilo ligama ulithathe lapha wena yabona ke manje wena ususho okay yebo igama lecompany kodwa inkinga yami ukuthi iyangixaka umama engabe ethi uqashwe yimini cha angikazi ngize ngimqashe umuntu omdala ongangomama angikazi ngisebenzisana nabanye abantu mhlawumbe umuntu uzokwazi ukuthi aye endaweni angitholele uyabo sisi njengoba engisebenzisana naye uyena waye ebathola kodwa mina bengiya esayithini ngifike ngibabona abantu uma nje angimazi angisebenzisani nabantu abadala abangangomama enye indaba ukuthi kholo 800 cha
Okay, siswami. Okay, ngiyakuzwa ukuthi ngenyanga nje bebehola u-2.2 hhayi u-800. wona-ke shuthi lokufanele ngabe bayohola. Ngiyakuthanda ukuba siyasebenzisana. Kanti bakufanele behole leyo mali. Imali uyayizwa imali bekumele niyihole u-2.2 niyazi vele. Sinika 800. Yena ninika u-800. Okay, siswami. Awusho ma ukuthi umina lo Yebo. usho ukuthi umina Yebo ngani uwena. lutho ma. Okay. Wempela. Ngifuna ke silungise lana. Ngabe wena owathuma abanye wathi mhlawumbe abaqashela abantu kodwa ayikho Angithi niqoqwa amakhansela nina mabefika laba bethi khona imisebenzi ekhona. So wena uyavuma nguwe futhi osho ukuthi ubucela umuntu ekuzamela abantu. Shuthi nina nihlangana nabantu ukuthi uthola abantu nidlale ngabo. Hayi asidlali ngabantu asidlali njengabantu lutho bhuti. Mama. Sidlali njengabantu. Mama. Nasiholela u800 uku2.2 imali abe niholela abantu. Wena oshoya ngithi. Wena kade usho manje. Okay. Ngihola kanjani ma? Angithi wena oshoya. Ningena izinsuku ezingaki? Ningena isonto lonke, ningena o3 days kwenzakala ngicela ningichazele. Kube kwenzakala kanjani? Mina abantu abangisebenzelayo abangeni ilento le bangena izinsuku evikini bangena o3 days. Mama benisebenza nalo. Yawuqinisa impela. Benisebenza. Ngoba into iyahlangana nje nixoxana nina nobabili. Inkinga nje ile mali okufuna uhlula wena ukuvuma ukuthi umama imali uyabarobha yona futhi ubungasizi kubona. Cha ukuthi ngixana nanokuthi uba owavumela umama ukuthi azazosebenza ngoba phela umama ugugile umdala. Kodwa ke ngiyasebenza okusalayo. Angithi bakhishwa amakhansela ukuthi nabo bebe nemali entheni ipocket money la eceleni ukuthi bekwazi ukuyibheka bengeza amasenti. Ngiyahola impela impesheni kodwa ikhona engaphezulu. Thina o800 njoba ngisho nje ukuthi abantu besibaholela. Mama beniholela ngani ngebank ngani? Besiholela ngemvilophi. Wathola u800. 800 ehe. Siswami ngenxa yesikhathi angifuni ukubambezeleka. Ngizocela wenza ubulungiswa njoba ngilungisa isizwe ngihamba nesalukwazi sami la intombi endala ingibhalelile ngayisusa ngiyabona njengoba ngifike nje ishe ekhaya ngayitshela ngathi ngicela siphumeni sihambeni sobheka intombazane le into engizoyicela ke la kuwe ke ngicela ungenzele nje into eyodwa ngicela unike umama imali yakhe from April ngoNovember benihola last year benihola kanjani benakhona bekudlula inyanga kudlula inyanga mhlambe kuphela inyanga ezimbili wesithathu sithole unike igcwele noma unike uwafu sithola kanjalo nje ku800 engaphesa ikhokhela inyanga siswami ngendlela uinnocent ngayo mangikubuka uyayibonakala nje ukuthi uyilungele musu ukudlala hayi vela awulungile uyabonakala hayi akukho ukulunga kwena udlala ngami u800 angikwazi angikaze ngithi umazi u800 awumazi wena angikwazi imali u2.2 imali ebesiniholela yona. Okay, yazi into engizoyenza ke ngiyabona into engizoyenza kushuthi oma ngoba baqoqa amakhansela ikhansela shuthi senze njani sifonele ikhansela sithole ukuthi lo mama umazi wangempela na ngakalokho lento ngizoyidlulisela kwesinye isigaba ngoba wena udakha ngento oyazi ukuthi wenza iphutha ngento oyenzile. Hayi siswami yabona awuthi kuphindele igama lami isidingo nje sokuthi kuze kufonele ikhansela yazi ingoba udlala ngabantu abadala ngithi understand ukuthi ingoba phela kanjani kanjalo nathi sifuna ukwazi ukuthi sifike kanjani 800 nje umama ethi ufuna le mali sifike kanjani nje ukuthi size sifonele ikhansela ngempela sifike kanjani ukuthi sifonele mangase usinike imali yethu ngabe uqedile uma ngase nje wena usinike imali yethu lo kanti bengazika nothi ingaka kanti sizoyiqala ngoba baqala ukusebenza ngonyaka odlule sizoyiqala siyibale le mali sizoyibala le mali leni ukuthi vele engithi proof ayikho ububasela ngoba vele uyazi abawasebenzisa amabhek ubafakele kuma envelope hayi ngixayekile shame mina usho ma ukuthi mina wena ayazi ungathi awuzizwa kahle ukuthi uthini angisho ukuthi uwena ngoba ngiyasho ukuthi uwena manje ukuphi engizokusho ukuthi show ke manje sesothu banike manje we-AI sifuna sithi we-AI lezi zinto ezidethwayo wena ngabe uyaxolisa kuphela into okufanele uyenze indaba yokuxolisa asingene ekuxoliseni ufuna imali yakho yes ufanele exolise kodwa ekugcineni ufanele ekhiphe imali yakho ukuthi uzofike wedwa mhlawumbe sikwazi ukuthi sikhulume kahle njengabantu usuyamazi manje usuyamazi ufika yedwa uzungilethela amakhamera amangaka usuyakwazi uzungilethela amakhamera amangaka uthi bekufanele ngifike nawe ufike wedwa usuyamazi okay into engizoyenza mama iyodwa ukuthi na ifona ngasi ngizofonela ingane sithola inamba yekhansela ngifonela ikhansela ngibuza ukuthi alikwazi ni wena kuqala okwesibili mase ngibuza ukuthi alimazi lo sisi ngoba phela makufika ithenda liphumela kubona amakhansela asuke azi ngabantu dethiwa kuthiwa qoqa abantu emphakathini iyona into sengizoyenza njengamanje ngoba awufuni ukwenza lento esikutshela yona ukuthi ngicela ukubuyisela umama imali yakhe ngakalokho ngizodlulela kwesinye isigaba hayi
siswami. Okay, guys. Ima-ke ngakuthi ngisheshe ngikulamulele nje. Mama ngifuna ungizwe kahle. Yebo. Umsebenzi uyakuphelela noma uyaqhubekela lo msebenzi onosebenza vele ayikho lento ade yenziwa lo sisi ebedlala ngayo. You2 ngizokufonela ikhansela, ngizofonela ikhansela lakhe ilenu njengamanje. Ngifonela ikhansela manje sokufonela ikhansela if ngampela le mali ebeniholela le mali if umasipala if sizoba khona if umasipala yena bethola imali enkulu bengicabanga ukuthi sizolungisa la manje mase sengena imoya isiphakeme kangaka no ukuthi manje Phamso wena uyaphika unkinga uphi kumuntu uthi awumazi kodwa ngempela ke nawe ma wena uyifa enyathelweni zami nje mase kufika sekugcwele amakhamera usubuka umhlaba wonke sekwenza kanje wena ungenza kanjani ngoba at least kuthiwa uke wazama enye indlela ke sihlale phansi nje ngabantu sibonisane ngendlela benza phela ukufona mtshela abengazama ukufona ma inamba yami siyazama ukufona oqala bengine asimtholi khona le enye beyisebenza through ukuthi njoba ngize ngicela umzali ngingazami ngane ngiyakaze ngizongathole mina lawo amakholi lawo. Okay siswami ziwu2 izinto ezokwenzeka njengamanje ngizozama ukuthi sifonele izingane lapha ekhaya la siphuma khona eVerelem sithole inamba yekhansela ngilibuza ukuthi alikwazini ithende likanje ngoba phela amakhansela kodwa ke enye indlela ngoba sesiyila leli ithenda lakho lizohamba lihambe lize livalwe ngoba usuvumile ukuthi wena unawo vela ama site amanye osebenza wona seVerelem uyaliphika sokubuza ke manje sokubuza ukuthi abakucheckele kwi database yakho ukuthi cela ukuthi sizame ukuthi sehlise umoya singaze sifike lapho ayisekho yiningi indlela mhlawumbe singalungisa ngayo ke ngaphandle ukuthi size sifonela amakhansela ngoba ngampela ekugcineni nami phela guys sinkwasami lisi kwaseqaleni ngabe sho njalo yes ngisaso njalo nasekuqaleni bekaza ma ukuthi nawe uvedane waqhamuka nje ngabona ngoba sekukhona amakhamera wena ubungenza njani ngempela isimo sesinje ingane zithumelele phela kumzansi ukuthi ngizibhalele khona ukuze ngikwazi ukuxhumana nawe ngoba uyabaleka ubaleka nizame noma ubuyele kubona ke beyozama ukuthi bengithole ngenye indlela kulezi number zami ngoba inamba yami besishintshile. Okay siswami ngizocela usenzele kanje ngisekubalela into ezimbili ezizokwenzeka uma uyamazi. Yebo ngiyamazi uma. Okay njengamanje ke uma ukhala ukuthi kunezinyanga ekade ningabaholeli kuzona ade ningamholeli kuzona washaya unentuzana ubani uthe uApril wagcina wanyamalala du at the same time ikhansela imali babona liyababuza ukuthi emgaqweni kwenzakalani uyachaza udaba then bathatha isinqumo ukuthi bebhalele mina. Okay. So bona umsebenzi wakho yes ikaqeda isizungu ngoba phela behleli emakhaya bathi babambe masimini nalokho ukuthi befuna ukuthi imali yakhe ibe extra kancane ukuchaza la abongo April ngavela ngakhuluma nabo manje ngesikhathi nje ngangibaneza imvelo bezangu ngakhuluma nabo ukuthi ngisalindile nami emuva njengoba wazi ukuthi ngethenda kuhamba kanjani ukufake mase usicelo mase uyalinda mayifika ke imali ke wena masuwenzela ukuthi belokhe beyithola so uyazi nawe kudingakala izinto zokusebenza ngoba besebenza emgaqweni ama uniform izinto lezi zokuhlawula khona lokho abakuhlawula emgaqweni yabo zonke lezo zinto lezo so imali ke enye ke ngoba igcine ngaleso sikhathi ngonxe ukuthini bengisalindile phela enye ngoba enye isebenzise kulezo zinto ezikanjalo yabo ikhani ukhuluma nje sizolana nalokho ukuthi uvela usukuzama na ukuthi inkampani yakhe ibe right. Mina ngifuna sizongena lana ke manje ugcina uholelo mama ngoApril last month khathi begcina futhi ukuhola kunenyanga ongabaholelanga yona baholela inyanga eyodwa ubaholela u800 bawuhola kanjani lo 800 nangu esho ukuthi bebehola u800 cha ngoba omama abangini like ufuna ukuthi bayaroba nje bangena u3 days yabo mase behole 800 ngenyanga ilento ngithi mina ngifuna ukuthola mama ngifuna ukuthola mina lento la besitshela umasipala sixhumane nekhansela isitshela ukuthi ithini ifake khona nje kulokho ukuthi kumele kutholakala ama uniform futhi sometimes sibuye sibalethele nento yokudla khona lapha emgaqweni labasebenza khona. Okay nanguma wami ongithumile la ekhaya uyena ozongitshela uyena futhi uzozelana nawe hayi mina ngizosiza umama wami ugcina uniholela ngoApril. Yebo Kulezi ezinye inyanga bekusalo 2 months eniholele inyanga eyodwa wena ozochaza ufuna kulo 2000 bani 2200 ufuna eqale ukukhokha ekhokhela 2200 from April kwehla kuze kube manje noma ufuna naleya
imali ufuna nje sisebenzisane makuthi sithi hayi siyamgawula ukuthi siyamudla from February up until now ufuna lo lentuzana lo 2000 lo 2200 senze njani siqala April noma siqala ngale ufuna ngizwe ngawo Hayi cha ngokumzwela nje ngoba naku siyayivuma yonke indaba abekade engafuni ukuyivuma. Asiqale ku-April. soswami no more 800 sicela kusuka manje kusuka ngoba de ku-April kuzobe yimanje Tim awucalculate lapha from April 3.2 kusuka manje ngoba sekulentuzana nje manje ku-August 3.2 imali noma nayithola ma 3.2 no 2000 manje esikhuluma ngawo 2200 tabo 4 please count cut 8,800. angithi 8,800. awungamangali vele imali usuyidlile from last year and uma uyakuzwela manje ukuthi ucela ukuthatha le mali le ma uyaqhubeka uyasebenza noma uyaqhubeka uyaphila uyiphilana ngempesheni yakho Uma ezoqala manje asikhokhele kahle ngizoqhubeka ngisebenze ngoba ngiyathanda ukusebenza. okay sifuna 2 point bani 8,000 Hayi ngizozama futhi ukuthi ngohlanganise ngibanikeze epheleni kwenyanga. asiwenze upart 2 ma angifuni umuntu ethi ngicela upart 2 ngifuna imali kalokhuzana ngifuna ukhanda iplan imali ozosinika yona manje ugogo ihambe phethe imali ngoba ibhlungu inhliziyo yakho uthi uyavuka uzamela abazukulu bakhe lapho nina nidlala ngabantu ngicela ke ungenze lento omkhulu umzekelo nje njengamanje le mali kama ihlangane uzobona uzohlanganisa kanjani ngaphambi ukuthi siphume la ekhaya ngoba angifuni abantu abadlala ngabantu especially abantu abadala ngisuke ngithinta inhliziyo yami please ngicela ukhanda iplan ke kusuka manje Tim what you saying ithi mama yizwa lento oyishoyo angizwa ngempela wena unemali wena buvela uRobha ogogo baholela amakinati ngicela ukhanda iplan njengamanje ukhanda iplan siyasebenza Imali into esebenzisekayo nje yabonga basebenza vele kunenkampani imali yangena iyaphuma nje kuyabheda manje ngoba ngisho nje ngicela ukunithembisa nje ukuphela kwenyanga ngifuna ukuthi masiphuma la at least uma wami ihambe happy and usumzwile ukuthi uthi maniqhubeka umholela u2000 lo uzoqhubeka esebenza kodwa makuthi usazobaholela futhi lento ke800 ngizoyivala ngoba ngizolandelela umasipala wala ukuthi wena uzutholela imali uthola imali lapha wena uholela abantu imali hayi buti asikho isidingo sokuthi uze kufike lapho njengoba lapho ke ngicela ukwenze iplan njengamanje ngaphambi kokuthi senze umnyakazo ngiphume nomkhokazi wami ejabule ngicela ungenze le plan manje makuthi dinga ukuthi transfer lo mali sizofonela umzukulu ekhaya esinike into ama banking detail ingene imali ngisacela ukuyocheck isikhathi siyangihambela ukhona umnyakazo wenzayo ngizwa nje ngapha ekamele ngiyeza angisho ukuthi khona imali labantu abadlala ngabantu yezo wegogo uhleli nemali enendlini wena unalutho ekhaya this is shit man sicela usilentuzela imali sifuna ukuhamba cela uzamela ukulentuza kulento imali ngicela wenze usheshe ngoba nathi asihleli uzosizakala ke mawami ngiyacela if ubuyele emsebenzini ngiyazi mhlawumbe uzobe ungasaphathekile kahle mhlawumbe sekuthethisa nani kodwa uright ngoba ufika makuphele leyo nyanga noma ngalelo langa ngizocela ukuthi uyibambe iqine utshela nabanye abafazi ukuthi nje kusuka manje sebezohola le mali le Siyabonga kakhulu. Nakho kancane ngizamile ukuthi ngikuthole imali le u2000 imali okufanele uyikhokhe ngiyazi imali 8000 hayi ngiyazi awazi ukhipha 4000 kusana uhalf ngoba bese ngichazela ukuthi sekukhona khona imali nesource unayo imali iyona nje iyona le khona iyona sosama ngidlale mina iyona le awuthi ngibekela ngifuna ukubona kahle because manje isikhathi siyasambela nomkhokazi wami fanele ephuthume abazukulu bakhe ekhaya nihlala nemali engaka nihlala no 2000 endlini yini imali yokucarry ingane le nikhirisa ama100 ogogo behlupheka imali yokucarry ingane esikoleni 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
2000. Siswami, Yazi siswami angidlali mina ngithola. Angidlali. Le mali iyashoda nje. bengithi nje u2000 shuthi angibalanga nami kahle iyona le khona ekamereni ayikho enye bhuti wami iyona nje khona. Nikhirisa ingane u100 ingakho ingane zeni mase nihambele emhlabeni zibe inkinga. Nikhirisa imali yokukhera le ngiyayibona imali yokukhera le ukuthi ingane zibhekelele esikoleni nithenge izinto. Sisunayo imali ebank wena. I need more money. Ngiyayidinga imali ngiyayidinga imali kamkhwekazi wami. Ngizoyenza sho ukuthi ngiyazama ngazi ngizozama uko-connection wami ukuthi ngizame ukuthi kube khona ngithola umama ngizolokhu ngixhumana naye. Uzoxhumana nami. Ayikho inkinga. Ufonela mina uSkhindi. Unika nami. Ufonela imali uyitransfer ngeke ngisebenzisayo ke manje ke yonke into iqonde ibe right. Angikho happy yazi. Bafethu. Ngiyabonga. Ulokhuza lo. 19 lo. Uthe uno 2000 yena. Usitshela ukuthi uno 2000 usaqhubeka ukukhuluma amanga. Usaqhubeka ukwenza lokuphixaphixa akhohlisa ngabe ezalukwazi. And le mali uyayibona ukuthi imali ebheka ukuthi nje kuthengwe izinto kwala endlini. Kunabantu abalambile. Sis. Yazi ngendlela engithi ngiyakubuka ulo muntu wesifazane onomoya ophansi kodwa manje angazi why wenza into kanjena kubantu abadala. Ngicela ke usho ukuthi le mali esele uzoyikhokha nini kanjani? Ngifuna ukukhuluma into straight ngoba bazongibuza ababukeli bami la emakhaya. Hayi imali uzoyithola nje izobe iphelele ekupheleni kwenyanga. Ngeke usitshele ukuthi imali yathenda ingenile futhi. Hayi cha ngeke kwenzeke. Ngiyakutshela ke wesisi wami ngifuna ukukhohlisa ngizokulandela kube encane indawo. Bayazi abanye. Bayazi ababuka le show le ukuthi mase ngilandela umuntu akube mnandi. Hayi kuzoqonda. Khwekazi wami. Yebo. Nansi imali yakho. Uyithathe. Ngifake emabeleni. Imali yakho le? Yebo. Ngifuna ukukuchazela ke. Le mali njengoba kade ufuna ukuthi ulwe kondleka abazukulu, ngicela wenze into eziright ngayo, ngingimluleke umuntu. Untombazane lo akakubuyisela emsebenzini. Ngeke akuxoxe bekuvele kumele uholele imali. Uyangithola? Pheleni kwenyanga uthe uzokunika le mali eyibalance esele. Ngizomfonela kusuka mase kusenyanga isizophela, ngiyamfonela ngiyamtshela sis ungakhohlwa njalo kufanele imali kagogo. If engayifakanga gogo ngizomnika ama details abazukulu bakho. If engayifakanga uhlaba ucinga ukuthi imali engenile. Yebo. Mhla ka5. Closing date. Ngiyema lapha. Mkhazi, cela siphumeni sami sokene emotweni. Ningudaba. Seswami siyabonga kakhulu. Awu siyabonga. Hambe. Cela unciphise ukudlala ngabantu. Usixolele ekhaya, nisixolele. Sambe.